Ngibheme ngakholwa ukuthi kunzima kwampilo. Kuphele wona amandla okuguqa ngedolo ngibizo ongabonwayo. Kuphele yona imizuzu yokuzuza ukuphila okunaphakade bathi uzenzile akakhaleli. Mina sengifisa ukucimela kube kanye ngiwushiye lo mhlaba. Angithi iziyalo ngishaya indiva ngaphika nontanga kanti ilanga seliyashona. Bheka manje ngedwa kule ndawo kuyabanda. Bheka manje sengifana nenyoni angisenamaphiko sengiyahluleka nawo umduzo. Ukuphila kanjena kumina kuyize noma sengingacima leli khandlela. Ngidlale ngamathuba ingqayizivele hleze bekuyiwona umhlahlandlela kule ndlela. Ngagijima kanhliziyo ngiyise ngibona impilo isaqhakazile. Bengibalekela iqiniso ngikhiphe ijubane yimi lo ngihluleka ukubhekana nomhlaba ongihlabe wangikhipha inyumbazane. Ngibheme ngakholwa ukuthi kwampilo kunzima. Inxeba lendoda kalihleka. Kube ukuphazima kweso ubumnandi bungiphuphuthekisa. Ukukhala-ke manje akusasizi ngiyavuma namhlanje indlela ibheke emathuneni. Ukukhala kusasizi namhlanje ngiyavuma indlela ibheke kwagoqanyawo emalibeni. Ngibheme ngakholwa ukuthi kunzima kwampilo. Imbhalo ikhulume nami ukuphila namhlanje kusasa ngagcwala amathafa. Bengitshekedulisa okwethola elibona iningi. Ngiyabonga.